Sanibonani bafowethu, lo nibingelelayo uBheki wakwaNgubane. Ngibuya phansi emabomvini ke mina kaJikijiki isigodi. Abaningi ke bayazi bafowethu. Cha, ngithi bafowethu njengoba nibukele lo mbukiso lona ubukayo njengamanje i-album le Amangcukumane okuyiwona enginenzele wona njengamanje kulesikhathi sonyaka. Ngithi nje bafowethu jabulelani nayo i-album ineyingoma nje ezahlukene, khona yothando njengoba uzwa kukhona yomfiza khona nomyalezo. Ayikho ingoma engekho bafowethu, ingoma ke zizonke ziwu-12. Ngiyathemba ke bafowethu nizoyijabulela lana ikhona ngokuhlukana kwenu, nilalele umculo wethu. Siyacela siyanxusa futhi kakhulu umculo wethu nulalele online bafowethu, uzobe ukhona noma ngabe ukuphi la ukhona. Asikho isidingo sokuthi uze uthi uzofuna i-CD ngempela, kodwa noma yikuphi la ukhona thenga nakho umculo wethu bafowethu ulalele. Sicela ngisapoti kakhulu bafowethu kunina, siyazi asilutho ngaphandle kwenu. Mina-ke bafowethu njengobheki ihonga, ngithi kini ngiyazethula, ngiyazehlisa futhi kini isapoti yiyo nje kakhulu engayigqugquzela engayicela kunina. Awekho amaningi engizokwanda ngawo, mhlambe esikhathini sonyaka masiqhubeka khona la sizonenzela khona music video ophelele. Kodwa njengamanje sicela ukuthi nithamele nansi i-album yenu ezophuma nje khona nje manje. Kube kuhle futhi sijabule, sibe namaholide amnandi, siyagudi njengamanje, siyiphathe kahle bafowethu. Ngiyalithanda kakhulu nonke, siyabonga.